Emhlabeni Londle ophapha ekhanda kamenze sinibingelele sinamukele ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe ke usuku namhlanje sisemkhandlweni Big 5 Hlabisa nokuyilapho khona ke kuzokwethulwa ke ngempela ke ama project ahlukahlukene kuphinde futhi kunikezwe nezinsiza emphakathini ikakhulukazi izinsiza lezi okuyizona ezizolekelela ekuthenini uphucuke impilo yomphakathi ngakweza amabhizinisi njengoba sizokhumbula ukuthi anqabile ke amathuba emsebenzi kulesi sikhathi nokho esizokhuluma naye imeya yomkhandlu iBig 5 Hlabisa umhlonisha uCampus Khumalo ozosichazela kabanzi ngosuku nengqikithi yosuku namhlanje ngaphambi ukuthi siyeke emphakathini nawo ozwakeleke uluthakasele kakhulu lolusuku uma ngabe sithi ke abakhulume uCluster B njobe sikuwona namhlanje ama ward benefit akho kubenefita uward 6, 7, 8, 9, 10. Lo mshikashika siuqale ngomhla ka30 lapho kade kubenefita khona uCluster A. Ngomhla ka27 kuyo lenyanga siyokwenza inkonzo efanako emakhasa kuCluster C. Lapho kuzobenefita khona amanye amaward but for today awu4 amaward la eMdletsheni no awu5 amaward la eMdletsheni okuyiwona abenefit akho ziningi izinto ababenefite ngazo njoba siwabona ama cold room kuya ngokuthi abantu ama co-op acele ini ngokuxhumana namakhansela awo amanye kade becela amathangwe abanye becela ingcingo zokubiya abanye bacela ama project okwakhiwa kodliwa nokufuya kweinkukhu abanye bacela imishini yokuthunga abanye izinto zama catering abanye ke ugandaganda nje siwabona imishini yokuhecha utshani imishini yokugawula izihlahla kuningi to mention the few kodwa konke esikwenzile besikwenza ngokwezicelo zomphakathi abacelile ingakho kusibenzele lezi zinto namhlanje ngobumeya denza iservice delivery ya poverty alleviation sina njengomama abe siyazama women's club emacabuzela sihlomule ngoJojo Tanki aba2 abango 5000 umsebenzi wethu esiwenza ukuze sifune lamathanki la ingoba sinezingadi manje siba nenkinga yokuthi asibinayo into esizogcina ngayo amanzi isikhathi eside ukuze izitshalo zethu zingafi thina sikuhlomulile ngaphansi ka ward 6 sine sathola itent elihambisana nezitulo ezu50 kuzoba ngama shaving dish istofu sokupheka ihasi kuzoba umshini wokugunda utshani bese kuzoba umshini wokuthunga ngithobeke kakhulu namhlanje umoya wami ngihluleka ngisho ukukhuluma ngoba ngesinye isikhathi kuye kube khona izinto othi uma uzicabanga ngenhliziyo ungakwazi ukufika kuzo namhlanje umkhandlo wakithi uBig 5 Hlabisa wenze into engena ijule enhlizweni zethu sizibone namhlanje sizokwazi ukuzenzela lokho esihlale sihlupheka sikwenza singazi zokuthatha apho kokulima ukulima nje kukodwa mina siphila ngakho iyona into esisebenzisa kakhulu namhlanje umkhandlu wase Big 5 Hlabisa usihlomulise kakhulu ngezinto besidinga i-cold room sidinga imishini yokuthunga sidinga imishini yokugunda utshani sidinga ucingo ifence yokubiya eingadini inhloso yokucela lento yokubanika lento lama project ukuthi njobe inhloso yawo kuxosha indlala njobe isimo semsebenzi sinqabile umuntu ohlakaniphile nomuntu oyinikelakho nomuntu oyimiselakho angakwazi ukuyisebenzisa lezi zinto akwazi ukuphila nomndeni aphile nezihlobo nomakhelwane ngoba isurplus of the product iyona kumele bayidayise bakwazi ukusizakala siyoqala ake ngithi nje i-cold room sisizakele kakhulu nge-cold room kukhona umsebenzi okufanele siwenze nge-cold room njengo-ward 10 bizosiza kakhulu ekuthenini amalungu onke omphakathi wase-ward 10 azosizakala ile cold room ngoba asinayo i-cold room la kwa-ward 10 uma nje ngifuna i-cold room funa ngiphume ngiye kwaHlabisa kulabo abantu abasenama cold room ward 10 nje ayikho i-cold room mhlambe angiqale ngibonge nje kinina
ukuthi nikwazi ukusivezela umhlaba ukuthi si abantu abakhona siyazama nani nje kufanele nginibonge siyabonga cha asibonge kakhulu kumasipala wethu Big 5 Hlabisa qala phezulu kuba Mayor City Khumalo kuze emakhanseleni ukuzofika kithi kuzosiza kakhulu lokhu dadewethu ngoba mangikutshela nje siyabantu abalima uzama ngeimbongolo senza yonke lonto ngokusemazingeni aphansi ngoko kweyikhotha lelizwe sinalo imvula iyana kakhulu sithola sesigega ngezandla imishini lezosiza kakhulu ekuthenini sikwazi ukusika ngemishini kube lula incingo zokubiya isefo lezokubiya amasimu so silekelela kakhulu emfuyweni ngoba masilimile ngalezo mbongolo zethu iyafika imfuyo ngokubiya kwethu okungangalawo mandla esinawo isimoshela imfuyo namhlanje sithola isefo sizobiya amasimu size sikuvuna okuphakathi sidayisela umphakathi siphile ngoba amathuba emisebenzi awekho iyona ndlela le yokusilethela amathuba emisebenzi emakhaya ukuthi sikwazi ukucosha nathi sesibadala kodwa nje sishaya ihlombe kakhulu bakwethu siyabonga sihlomle ngeincingo zokubiya ingadi nezixobo zakhona sahlomla nangokudla kokufida izinkukhu amatshwele nemshini yokugundutshana nemshini yokusika ihlahla Mbukeli ke uKhumalo uphinde wagcizelela okwenziwe amadoda ekuthenini ekwazi ukuzihlanganisa wabeseqhuquzela ukuthi into yokuzakha nokuzenzela into okufanele iphile emizweni yabantu ukuze kuzosuka ikati eziko ubese evala ke ngokuthi akhuthaze abesifazane ukuthi bafunde ukuzimela baphinde futhi ke bazenzele nakhona sibathola uma ngabe sithi ke abakhulume amadoda avele ayihlanganisa wona asuke emawadini ala uward 6 7 8 9 10 njobe emahlanu nje amelele iwadi ngayinye bayi-co-opt barejistile bafaka isicelo sakwazi ukubasiza but sithi ke ukanakana njengoba umusha unje esibanika wona ukuthi baqale manje balime basizakale lokanakanda unegeja uneslash abokwazi ukusebenzisa islash sokugundutshani sithi kubona lokanakanda uma usufila singeni kuona ngophela udizela singeni kuona noma yimuphi umonakala njengoba ubona nje ungawukhotha ngisho ukukhotha ngendlela omshangayo sithi ke sicela abawuphathisa kwekhali zamantunga zonke izinto esibanike zona umphakathi abayiphathe kahle zingabi nomonakalo senzela ukuthi ke basizakale bafunde balime baye phambili baqhubeke balimele nomphakathi bawulimele ngemali ethe ukwehla kunalenye ngoba inhloso yayo kufanele kube into yokucover indleko zika diesel indleko ze maintenance nezindleko zika drive so baphile umphakathi kodwa ungacindezeleki usizakale la umphakathi wase cluster B ukuze sikwazi ukuya phambili nempilo sisonke kuyiqiniso lokho ngoba abantu abaningi abakwazi ukulima ngoba ukushatshwa kuphezulu kakhulu endaweni yakithi kodwa sizozama ukuthi nathi sehle kulokho esikucabangayo ngoba zothi mase sihlezi phansi sixoxa sibuke ukuthi umuntu nomuntu khona abantu abanama hectare khona abantu abangenama ama hectare sibuke ukuthi lo muntu ufanele kulinyelwa kanjani hayi ngalolu hlobo ade kusetshenzwa ngalo izosilekelela kakhulu ngoba lapha ya emakhaya sineyindawo zokulima kodwa besingenakho okukubiya futhi singenakho okukulungisa indlela noma mhlambe emakhaya nasemagroundini sizosizakala nezihlahla lapha engadini sizoyinquma sikwazi ukuvula indawo ezinkulu zokuthi sibiye silime kuphila umphakathi ngiyathokozela ukuthi amadoda asukume ayibambe abe ngamadoda ngoba singamadoda nje sizele sinemphakathi okufanele siyifide siyikhulise ngendlela enempilo asivukeni bafowethu sambe siyosebenzela imiphakathi yethu nabantwana bethu silime sithola ukudla ngoba ukudla kusemhlabathini ayisekho imisebenzi etholakala kwabamhlophe imisebenzi ihambile ngesimo sokuphila kwasemhlabeni lokho nje bengicetha amadoda evuke
eyibambe siphindele emhlabathini sithole impilo eqhubekayo. Bengifisa ukuthi singabantu besifazane kuyinyanga yethu lena nanakhulukazi nami ngimuntu omusha engibukelela kubantu abangomama bengifisa ukuthi kubantu abangangami sibe neqhaza nathi emphakathini ukuthi yonke into esenzayo siyenze sibukele kwabomama ngoba ngaphandle kwabo la sikhona njengamanje ngempilo kungenxa yabo mama so bengifisa ukuthi nathi singabantu abasha sibukele ukukhulu kubantu abadala singazibukeli ukuthi sibasha kodwa senze nathi umsebenzi wabantu abadala. Impela ukuzakha nokuzenzela into esiyikhuthazakho le. Abantu besifazane kuzosiza ukuthi sibafundise, sibakhuthaze, sibagqugquzele ukuthi bayimele bona. Elinye point lokuyimela, point of departure ukuqala ekufundeni, umuntu afunde athole umsebenzi, aqashwe noma ayisebenze yena ngoba ukuncika endodeni noma emadodeni akuyenza impilo iye phambili. Siyabakhuthaza abantu abaningi bangancingi ngoba ugcina umuntu ayogana engafuna egana. Ngenxa ukuthi ufuna ukuphila, ufuna ukuncika endodeni. Sithi ke kubantu besifazane abakhuthale, abayiphathe kahle kulenyanga yabantu besifazane egqugquzela ukuthi abantu bayiphambili. Impilo ayiye phambili. Sikhuthaza nanokuthi abantu besifazane eyinsukwini zanamhlanje uphuzo lusezingeni eliphezulu kakhulu. Abehlise uphuzo impilo ikwazi ukuba ngcono ikwazi ukuya phambili. Ngoma esephuzile ziningi inkinga evela kuzona. Omunye ukwavuka lapha angazi nokuthi ufike kanjani kulezo ndawo lezonke. Nina benkayishana kamenze ephuza umlaza ngameva sizosinyathanda indaba empondo zimakhenkeni nabayivimbe ngamaphande emkhondo bethi umhlalisi uzawuwela uthewela wasewela ngamakhanda amadoda siliquqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume sisemdletsheni ehluhluwe nokuyilapho khona ke besikhuluma ke nomkhandlu iBig 5 Hlabisa. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiquqeni sonke siyothi sukuma kube kusulizayo. Inkosi inibusise.